Dear Mabonakude, ngicela ukuba anonymous. Sikubingelele sikwamukele mbukele emakhaya. Igama lami ngoNelisiwe ngwakamagwaza kuyi-Select Africa TV. Uhlelo luthi Dear Mabonakude. Kulolu hlelo sinezindaba ezahlukahlukene sizithola kubabukeli bethu abanezinkinga abadinga usizo. Njengoba namhlanje sinodaba lwanamhla silubhalelwe ngumakoti waseMbumbulo odinga usizo kuSkwiza wakhe nabafowabo ubudlelwane bahambe kahle. Udaba lanamhlanje ke lifundeka kanje. Dear Mabonakude, ngicela ukungazisho igama ukuze lobo budlelwane engibuzamayo makungalungi nami ngiqhubeke ngihlale kahle emzini. NginoSkwiza ababili ngishadile emzini onezinsizwa ezingu7 abanye sebeganiwe baphuma imizi yabo ekhaya. Ekhaya yimi kuphela umakoti ohlala khona nobabezala obhuti basemzini baseThekwini bayasebenza. Mina ekhaya ngifika ngahlala nobabezala noSkwiza omncane. uSkwiza omdala waxoshwa la ekhaya nami ngingakashadi. Ubabezala wami wathola ukuthi useqomile wamxosha. Akalindi mkhongi namalobolo waqoma nje sewukhonjwa indlela. Ngokuzwa kwami khona omdala uSkwiza owamshaya waze washona ngoba eseqomile. Omunye wakhetha ukuzikhunga emva kokuzwa ukuthi ubaba wakhe useyazi ukuthi useqomile. Kanti inkinga esibhekene nazo uSkwiza obekunguyena ebese ngisele naye la ekhaya oneminyaka engu20 uhambile wayeThekwini wayofunda wafike wakhulelwa ingane yokuqala ngokwesaba kwakhe nokungaboni ngasolinye nomfana wayesethandana naye asazi kwenzalani kodwa ngokuchaza kwakhe uthi obhuti bakhe bahamba bayosabisa umuntu wakhe bathi bafuna zonke izinto zababwabo futhi kumele amlobole udadewabo. Uthi usisi umfana wakhetha ukuthi amtshela ukuthi ngcono akhiphe isisu ukunokuba elokhu esatshiswa yena uyanqaba. uSkwiza bamjezisa obhuti bakhe bathi ukumshaya njengengane wabaleka wayohlala izinsuku ezintathu kwamfana. Emveni kwalokho saphuphuma isisu yena ngokusho kwakhe uthi uyasola ukuthi umuntu wakhe khona amfakela khona esiphuzweni. Emva kwaleso sigameko waphinda wakhulela uSkwiza engakabuyisani nabafowabo ngokuphelele kanye nobaba wakhe ngoba ubabezala wayeseshilo izimfuno zakhe. Uthe esakhulelwe nje impela ingane yesibili wabezala wasonga kakhulu washo khona ukuthi uzombhokoda ngomkhonto. Nanso-ke ngejigwebe sibhekene nayo ulokhu kukhulelwa kwakhe ukhuleliswe umuntu oyedwa nalengane yesibili kodwa uhambe wayohlala nenye indoda ngoba lena emkhulelisile isiyamhlukumeza. Ubaba wengane uvele wafaka usawoti esilondeni wafonela ubabezala wamtshela konke wathi engaphinde amtshela ukuthi ufuna izinto zakhe ngoba lona wesifazane ukhulelwe ingane yakhe kodwa usehlala nenye indoda. Izinsongo zikababezala zikungaziphathi kahle kukaSkwiza wami azihli kahle kimi ngoba ngumuntu wesifazane futhi nginengane yentombazane. Empeleni la ekhaya akekho ufuna ukuzwa ngaye uSkwiza. Okubuhlungu manje asimazi nokuthi uhlalaphi nengane uphenduka isitha la ekhaya mawuthi uyayikhuluma indaba yakhe. Ngibuhlungu uSkwiza okugcwele izindaba ngifisa ukumtholela usizo noma lokuthelela namanzi nabafowabo ngoba kuhlangothi likababezala kubukeka kungumqansa ngoba kwayena ubabezala babili bathathu azana nabo nakhona ezinganeni zakhe zikhona angabhekani nazo. Waze wanezinkinga umndeni ubuthonga ngisabazi okwesibili lonyaka uSkwiza ahamba ekhaya. Masimfonela ucingo lakhe lubanjwa indoda okusho ukuthi yena akaboni ukuthi mina ngisohlangothini lakhe. Ngisacela uhlelo lweDear Mabonakude lungisize ngendlela engingenza ngayo ukubuyisa uSkwiza ekhaya noma athelela namanzi nabafowabo. Ubabezala unakho ukukhuluma athi uzwa kuthiwa indodakazi yakhe sinengane kuyiqiniso lokho. Ngivele ngingaphenduli ngoba angazi noma uyamkhumbula noma naye ubuhlungu ngokwenzakalayo noma ubuza ngoba sewabhodla. Noma yiliphi usizo ngiyolamukela ngiyafisa kube nozwano kulomndeni engiganele kuona. Siyaluzwa ke udaba luka-Anonymous okungumakoti waseMbumbulo ofisa ukusiza uSkwiza wakhe osegcwele izintaba kodwa ke njengenjwayelo la ekhaya siyayisikwazi ukuthi sikulethele usizo olungcono nelukufanele.
Njengoba sikuthembisile ke mbukele emakhaya ukuthi asikaze sakulahla futhi ngeke size sikulahle. Sinaye ke futhi namhlanje umnumzane uAyanda Khakha uvela kuMuzi Training Center ozokwazi ukusisiza kulolu daba lethu esikade silifunda kudaba umnumzane uKhakha sinodaba Luka Squeezer nomakoti nabafana. Kahle udaba lomndeni. Udaba lomndeni. Kuthiwe zomndeni ayingena kodwa lezi ngoba umakoti uphumele phandle wathi ngisizeni. Nakho Nkosi yami ingane kaMama ezali igcwele intaba. Udaba lethu namhlanje liphathi kaSqueezer ogcwele intaba owakhulelwa wahamba ekhaya wangazwana nabafowabo akazwani nobaba wakhe. Umnumzane uKhakha sikubingelele sikwamukele. Yes, ngibingelela ababukeli, ngibingelela nawe sanesiyo egameni likaJesu. Amen. Awusiphe ongasipha khona onakho namhlanje kungaba yilivisi mhlasimpe inkosazana ayisakhola siyalahlela nawo ukholo okungenzeka ukuthi okungenzeka ungayivuselela ukuthi mhlasimpe uma ithi inkosi ngizokuthandaza ngami wonke mhlasimpe na umthandazo wayo uhamba ufinyelela kubaba wayo simsiza kanjani unkosazana namhlanje lona oduba ikhaya ngoba nakho kuneyinkinga ongafuni ukujeziswa ukuthi ngoba phela ingane ukuthi wonile asithi ukukushaya kancane sisubona amaphutha akho bese ubuyele ekhaya singamsiza kanjani lo Squeezer lona ogcwele intaba kulolu daba kade silifunda. Okay. Yeah, usisi lo yena I think uSqueezer yabona usisi inkinga kabhekeni nayo inzima. Ngeke siyibukele phansi inzima kakhulu ngoba udila manje nobaba no bakhe udila nomthetho wasekhaya and lo mthetho lowo wasekhaya umthetho obekwe inhloko yomuzi and inzima ke into yokuba mawusokho wakhe wabona indlela ubaba athitha ngayo umuntu ophule umthetho ekhaya. Yes, ukuthi umthitha kanjani ama consequences of umthetho. Njembe sekwenzekile manje ukuthi ahamba agcwele intaba and kuyabonakala ukuthi uyayisaba lo punishment leyo ngoba wakhe wabona ngaphambili ukuthi wakhe washaya umuntu waze washona wazibulala because of fear. This is typically in an African culture. Thina singubaba singubaba especially ubaba bakudala ubaba bakudala besakha isithunzi ngokuthi umesana uthola ukuthi awukwazi ukuxoxa nobaba wakho kunzima ukukhuluma nobaba wakho kunzima even ukumhug ubaba wakho ubonisa affection because indlela African fathers had been raised nabo so nabo banjalo bangangeneki yabona into bayazi sisibhaqi nje kuphela. And unfortunately leyo nto ukuthi akayakhanga ke ngoku i-relationship nobaba wakho ukuze akwazi ukuba honest noba transparent yabona ngoba kulula ukubeka ama-rules but lo ma-rules mawabeka kodwa ungenayo ubudlelwane nabantwana bakho I'm telling you you'll fall into disaster. As umuntu wesilisa ngiyam-understand ubaba ukuthi uqhamukaphi nokuthi akafuni umuntu ozokhulelwa la ekhaya ngoba kuyihlazo ukuthi umuntu wesifazane akhulelwe engashadile. We can never dispute leyo nto nobaba umthetho wakhe kodwa uze ubulale ushaye umuntu ashone that's abuse. Aphinde omunye athi naye ngoba sengikubonile. Yes, and usamile futhi nawe baba kumthetho wakho kodwa useyikhona owakhe washona ngaphambili nomnye futhi wakhe wathatha impilo yakhe because esaba ukuthi uzothini. I think ubaba lapho ngebekumele adjust for the sake of abantwana bakhe ngoba usedlulelwa abantwana ababili ngayo lento. Yabona ngayo lento umele yena ubaba ehlise nje yabona abe nomusa yabona ebantwaneni bakhe angithi ukuthi angabi nawo umthetho but abe nomusa ngisho noma sinawo umthetho. I mean eSouth Africa kunomthetho kodwa still usekhona umusa nento ukubona uma uboshiwe sikushaya u10 years but u25 usuyaphuma sebekuthethelela asikho isona singathethelela lapho siyakhona ubaba
should learn to forgive. Because ubukeka ingathi ubaba strict kakhulu akanaso nespace sokuxolela. Ingathi ubaba naye akawenza amaphutha. Yabona so kufuneka finyelele la ubaba ekwazi ukuxolela umntana noba seyenze ini noba seyonile. Akwazi ukuthi inkosi yami umntana nami ngiyaxolela. Ngoba kuthiwa woza nezono zakho zinjalo. Umakoti ke nangu yena nomkhwenyana wakhe uthi uma beyikhuluma le ndaba la ekhaya uphenduka isitha uma ukhuluma ukuthi ake sixoleleni uSkwiza. Senze njani ake sizame ukubuyisa uSkwiza uthi uphenduka isitha amadodana aqinisa ikhanda ungathini kule ndodana le okuyiyona yamakoti okuyiyona naye iqinisa ikhanda ekhomba ukuthi nje angihlangane nami singathini kuyo akulula ngoba nayizela intombazana akulula yabona ukuthi umuntu umshintshe ingqondo ekhule nayo lento ngoba iyasekhaya lento ukhule nayo kodwa ke kuhle ukuthi umakoti ambonise umkhwenyane wakhe ukuthi yayibona lento ubaba wakho lo mthetho lo uhamba upheleliphi naye fanele avume undodana ukuthi ubone umkhwenyane ukuthi ngempela this thing has not worked ayisebenzanga lento ize nokufa nokubaleka kwengane nje kuphela. And this would be advice yami kumfowethu ukuthi noma uyaqinisa mfowethu kodwa yiba nomusa ukwazi ukuthethelela umuntu owonile ngoba nawe umntana oyintombazana nginomntana oyintombazana akwazi ukuthethelela abakuthethelela mina nginomntana oyintombazana na 17 years old manje undodakazi wami and trust me uyayazi imithetho enginayo uyimanye yasekhaya and ngiyamshaya ayingoba ngimshaya ku right ngiyamfundisa but angimabuse ngimnikeza lento ayidingayo mayingasebenzi because sometimes mhlawumbe bazofika amanye ama specialist khona la podcast azokhuluma about ama discipline ukuthi umuntu umdiscipline kanjani because abanye abantwana baba wesi mobashaya uma umshaya umntana phela yona into kuvele ayikhulisi iyakha sisuke sibakha suke singasho ukuthi ke ayike akukhule nokhula ngoba umunye umessage ukuthi ayizilemeze etsheni kulungile ke khona lolu daba lolu lakhe untombazane usekhuleliwe kabili waze wathusa kumanje ugcwele intaba ungathini intombazane njengoba njengamanje naye engaziwa nokuthi ukuphi izimo esehlangane nazo ezimbili hlangane nezimo ezimbili eyedwa ekhaya akanabo ubudlelwane kumkhwenyana omkhulelisileyo wokuqala akasenabo ubudlelwane ngangokuba umkhwenyana uze watshela abakubo ukuthi abahlukane naye ungathini kuyena untombazane njengoba uSkwiza akasazi ukuthi kwenzakalani uSkwiza ningathi mabuyisane nabafowabo lo kunzima but maka try ukureach out angavali completely ngazi ukuthi kunzima yabona because uyasaba njengamanje because bakhe bamshaya yabona bakhe ngoba be-honorisha umthetho kababa yabo so I understand lo but akudingi ukuthi uze uvale namafoni yabo because awazi noba mhlawumbe nabo sebefuna ukuxolisa manje mhlawumbe sebesithi buya dadewethu sekwashintsha safani manje so akufanele akawavale lo much family will always be family noma so yipi noba ungababaleka family will always be family into ezokwenzeka manje uzofuna ibelonging manje uzofuna ukubelonga uzohamba eqoma manje because ufuna ibelonging ufuna ukuba nomndeni yabona lona umndeni awushiyile yabona akasawuboni lona ushiya umndeni wakhe ugcwele intaba lona awuqalayo uyahlakazeka vele yabona and kuzode kubeni because awukwazi ukushiya into ungayilungisile ngiyasithanda isizulu kusho isizulu ngiyaqala ukufunda la isiko la ukuthi into eyoniwe ngomlomo ilungiswa ngomlomo yabona ilungiswa ngomlomo so ngingasho ukuthi kodwa okubalulekile usisi uyayidinga counseling uyayidinga i-trauma counseling because yonke lento seyidluleke kuyo seyi-trauma ulahlekelwa umntwana i-trauma leyo ulahlekelwa ngosisi bakhe ukushawa ngobhuti bakhe i-trauma leyo and especially
mawushawa uyi-adult una 20 angiboni mina isizathu ngokwami ngokuwa kwamakhakha ukhaza yabona ukhakhaza uyicabange ngendlela yabona nami nomndeni wabo yonke imindeni yabo inemithetho yawo. However, you have to recognize ukuthi umuntu mayiseyidlulile u-18 yabona sodlule even u-19 masibeka njalo seyina 20 yabona lo muntu lo yi-adult lo muntu loyo, so akasekho phansi komthetho wakho, so uyakwazi ukunegotiate naye if akakwazi ukulalela umkhulule ngendlela ozomkhulula ngayo if akakwazi ukuphuma ngokomthetho wakhe. If eyami indodakazi wami mina ufuna ukweqa imithetho yami, especially abantu bangobaba banenkinga nale area yona le yabafana obaba bayifuna ukuzwa kahle leyo. Ubani ufuna ukubona indodakazi yakhe John? No, asifuni ukubona indodakazi John. Yabo kahle kahle obaba balindeleni kumadodakazi abo. Sike sesibuyela emumva kulo baba ongakwazi ukulinda ukuthi indodakazi yakhe ngabe yalotshola noma ilotshola. Yena uncela engeza ukuthi ayi ngathi sekukhona ipopodleyana elilunguzayo lapha ekhaya noma khona indishe ephumileyo ebese vele ivuka ngolaka. Enze njani ubaba kuba patience nje kababa enze njani? Obaba balindele ukuthi amadodakazi angaletha uhlazo la ekhaya. Ihlazo ngokuletha isisu ungashadile. So into isikhathi kakhulu ubaba bayigadayo leyo ukuthi indodakazi wami angangilethela isisu la mina ekhaya. Unfortunately kuyenzeka nje manje, but ayisho ukuthi ubaba bayithanda leyo nto leyo. Kuba buhlungu bakubona umntwana wakhe oyintombazana lapha amkhulisile wamondla wamenza uba yilento kayiyo namhlanje, manje uyamdishonora ubaba maseyiphushisisa engalutsholiwe. Kodwa phela icala limbula ingubo lingeni icala. Ilona impela kusese kuyicala kodwa manje masekufikile asisakwazi ukukubalekela. Kodwa mawuse ngiyavuma ukuthi mawi-adult you can do whatever you want. Hayi phansi kweroof kababa wakho. Because kusekumthetho okhona kweroof kababa wakho. If ufuna ukwenza izinto ozaziyo ukuthi ubaba wakho akavumelani nazo zenze ngaphandle, hamba uthathe isinqumo sokuhamba. Kodwa ukuba uyimina uyakuphoqa ukuthi ulokhu wathoba. Manje umakoti enze njani kulolu daba? Umakoti aqhubeka ikhulume le ndaba noma avela ayekelele kuSqueezer uyobona ngaye emhla ibuyayo? Uthi ubhlungu ngoba naye uzela ingane yentombazane. Le ngane yentombazane nayo iyabona ukuthi la ekhaya kuphilwa lempilo noma ingabonanga anti abadala imbonile lo ehamba, iyabona ukuthi hayi ngeke akasabuyi. Kuhamba igcina iyazile ukuthi wahamba ilana wahamba kanjani. Enze njani aqhubeke nokunxenxa ubudlelwane, ukucela ubudlelwane phakathi kwabo abasemzini, noma avele asale seyeka nje ehlale naye ebukele zushaya? Mina nginga-advise ukuthi umakoti akhululeke, akhulume nomdali lapha ezulwini oshintsha inhliziyo zabantu. Okokuqala first and foremost is to pray for that family, ukhulume noNkulunkulu ngaye. And then if uyabona umkhwenyana ukuthi uncomfortable uku-engage kule conversation, athi yeke, be obedient ukuze engagcini naye semusho wakhe umshado. Ngenxa kaSqueezer owahambayo. uSqueezer yena ngaphandle kwe-counseling nani lesingakwazi ukumnikeza yona kuyizenzo zakhe yena, mhlasimpe enze njani kuyimpatho yakhe, uziphatha kwakhe kume kanjani, sikumise kanjani manje ukuziphatha kwakhe makuthiwa siyamlanda? Senze njani? Siyamvumela ukuthi aqhubeke abe nomkhwenyana noma sithi kwabudlelwane bevele senabo akavela abuyele ebuntombini angabi namuntu? Okay, manje ngidayilema le question onayo. Ngoba phela ngithi la ekhaya akufunakala umuntu ukuthi abe nomkhwenyana. Nakho ke ubudlelwane ke sebiyakhandeka ke. Enze njani ke uSqueezer mesefikile
aqhubeka abe naye umkhwenyana avele ahlukane nje avele nje athi nje cha ngibuyele ebuntombini umuntu wesilisa nje cha isoka nje cha ngicabanga ukuthi mina ukuba nomkhwenyana akuyo issue ekhaya uba ne-boyfriend okuyi-issue I think mina if lo muntu lona ungumkhwenyana I think like ufuna uba umkhwenyana kufuneka ahamba ayokwenza into e-right nawe manje umuntu ufuneka ukwenza into e-right indoda le kathandana nayo if ifuna bafuna ukuganana kodwa ayinokwazi ukuthi manje eseyi-boyfriend yabona ba-introducane bese umkhwenyana manje ngoba phela lona ahleli naye njengamanje ugcwele intaba uhlala no-boyfriend u-boyfriend ongakusiye ubaba wengane uma ngabe kungukuthi lo boyfriend ufuna ukuyokhokha ekhaya nakho-ke kuyehla yonke into ihamba kahle amacala alowaya azothwala iy'ndleko zakhe zizoma kanjani ngoba phela sesibuyelana ukuthi iy'ndleko zona-ke ziyobe sezima kanjani uma kuthiwa ngenhlanhla yakhe kuyamlungela umakoti uyakwazi ukumphenyela usigwiza noma kweminye imizi yakhona ekhaya okungekho la khona ubaba ngoba imizi miningi ikhona imizi eminye bakhona obhuti abanemizi yabo nangokusigwiza-ke phenyeleka-ke eyongena kabhuti omncane noma kabhuti omdala ufuna ukukhokha lo amthathe esazithwele uzokhokha namacala kalowa noma uzothambisa kancane ngokwazulu yebo ya ngokwazulu umuntu onile uyena okhokhayo anokwazi ukhokhela amacala omunye umuntu kumele if lo zangalungise nala afanele alungise ngoba mina ngeke ngibhatale iy'nkomo ngibe inkomo kodwa nawe ngihlalile nawe nje ngihlalile nawe khona ingekho kodwa akusingina hayi owenze njani awoni kodwa ungithathe wazi ukuthi kunomonakalo vele usukhona and udaba lami ngilibekile kuwe mawusho kanjalo usho ukuthi ugele makahlukane naye umfowethu ayolungisa kuqala and then abuyele kuyena seyilungisiwe yonke into and then umfowethu amlobole bese yamlobola yeah sekungekho inkinga if uzofuna alungise inkinga umfowethu ezenziwa ngomunye umfowethu then i-problem leyo kuwona wonke lo mndeni onalenkinga kuwona wonke lo mndeni usuwonke nje ungathini kubona bebonke kuyisayidi lamakoti likababa bafowabo ikuphi okumele bekwenze umakoti ikuphi okumele bekwenze kubaba makuthiwa bathola ithuba bahlala ndawonye bayalithola ithuba lokuthi bekhulume komele benze njani ikuphi okumele bekwenze ya kunzima ukusho yabo because uyabonakala ukuthi lena i-family traditional yabo i-family traditional and kunzima ukubreaka ingqondo traditional it takes time umuntu ukuze aconforme towards ama-standard namhlanje so isho ukuthi noma sebeqinisa kodwa maba-ede-ke manje uthando umthetho is fine but lo mthetho loyo mawube nothando hayi ube umthetho ofuna ukuvikela mina ovunawe nawethu but nomntana wami what if umntana uyaslip mamele iBhayibheli lithi yebo niyazikhohlisa nina manje sithi aninani aninaso yebo ngenasona kenze njani akaphositshe ya usikhusha uJesu lapho khona wayinjalo kodwa uNkulunkulu ulungile abanye abantu uthembekile uNkulunkulu uthi aba bazivumayo izono zabo uyabaxolela and uNkulunkulu ungubaba wethu sonke emhlabeni uNkulunkulu ungumdali wethu sonke emhlabeni and simonile uNkulunkulu sonke but still uNkulunkulu usasixolela though ngemubu uyasibulala but uyasixolela njengoba exolela ubaba waxolela amadodana ngokuganga kwabo waxolela bonke abantu because sonke sigangile lonke umuntu ugange ngendlela yakhe sigange sonke obaba sinibeka kanje ngisho naye ubaba ngokucabanga ngokubona into wesifazane seyiphingile
akekho umuntu wesilisa nongitshela ukuthi zange wayenza lento wazange waphinga. Ngicela ungiphindela Umuntu wesifazane ulalela ngengqondo. yebo sewuphingile okusho ukuthi usumphingelile umama ngokubuka nje umuntu wesifazane. Yeah, so umphingilile umama ngokweBhayibheli ngokwezwi likaNkulunkulu. Uyawubuka okanye umzonda nje umuntu sombulele ngokwestandard sikaNkulunkulu. Ukuba ke ngoNkulunkulu ebehamba ngento standard sonke ngesisifile. If ubaba namadodana anga-understanda ukuthi they are not perfect, sonke sinokwethu. yes, then bazokwazi ke ngomanje ukuthini utshengisa abanye umusa because nabo sebe-understand ukuthi nathi sitshengiswe umusa. So this is the only thing lo mndeni lona oyidingayo, and uyadinga bafowethu if bafuna uku-understanda zonke izinto bahlale phansi nabantu ngoba akuhambi kahle. Akuhambi kahle. Sebeshonile abantu ngenxa yokuphula umthetho, and lo mthetho uyacaca ukuthi awunathanda. Awulethi futhi ukuthula ngoba kule ncwadi abesibhalele yona kuyavela ukuthi useke waphuphonyelwa nayisisu. Lesi sisaphuphonyelwa njengoba kusa-edeka umphefumulo phezu kwaleya mphefumulo ngoba kunemphefumulo yabazali emibili sekunomphefumulo yesizukulwane. Ngiyathanda ukuthi yena usisi noba sekuphume isisu, that's a real pain leyo yokulahlekelwa ngumntwana, especially in 6 months seyingane leyo. Okusho ukuthi umuntu oqala kumele simtholele isizo ngaphambi kukamakoti kumele siqale sithelele yena uSikwizo uqobo. Yes, because udila ne-trauma manje yokulahlekelwa ngumntwana. Ngenze uyazi ukuthi umntwana musi uphi nje behambile uye indawo mhlawumbe ubuza lo mbuzo why yena why me yabona. So okanye akafuni to go through that thing again, njengoba usho ukuthi akazi noba u-ex-boyfriend lo khiphe sisiso. So njengoba omunye manje mhlawumbe ingenzeka ukuthi akafuni uphinde uyabuyele lapha yana ngoba uncele wathola ukuthi usekhulelwe. Yeah, wathola omunye umuntu. So manje ufuna lento ngisho ukuthi ufuna i-protection manje, ufuna i-safety yabona. And ingenzeka lo muntu uyam-provide nge-safety, I don't know, but ufuna i-safety manje for ingane yakhe na for yena umuntu ozomvikela, and uzobalekela umuntu wesilisa because umuntu wesilisa ozomvikela azokwazi ukuthi abe kahle akwazi ukuvikeleka. Yes, and ngiyathanda ukumkhomenda ukumkhuthaza ukuthi kwakukuhle lento yokuba angafuni ukusikhipha isisu. Noba sesiphumile isisu but isinqumo sakhe sokuthi ngeke yena asikhiphe isisu, it was a great thing. And it was a good thing, and uNkulunkulu uzombusisa ngalokho. Komunye umndeni ongakusiwona lona besikade sikhuluma ngawo nenkinga zazo, ungathini kumndeni ongenabo ubudlelwano nabaxoshwayo nabaziwayo ukuthi bahlalaphi, ukuthi siyamazi siyambona ukuthi uhlala lapha nangisezela ingane yesibili nangisezela ingane yesithathu, owaphuma ngomthetho ukuthi ekhanje ngoba besikhuluma ukuthi umthetho umuzi nomuzi unomthetho wakhona, owaphuma ke ekhaya ngenxa yolomthetho ukuthi la ekhaya intombazane ayizalele ekhaya. Ungathini kulabo abasana leyo mthetho, ingane yakho umuntu uyayibuka nansi lapha phesha komfulo uyayibuka nansi lapha yana kulowa muzi wamakhelwane isize yathola ingane yesibili, ungathini ukuba advise ukuthi laba obaba basana lawo mthetho, yebo phela umuzi nomuzi unomthetho wakhona, kodwa ukuba advise ukuthi ingane yakho kulungile ke siyonileke wayibona wayikhipha ke ngalendlela wayikhipha ngayo, ungaba advise uthini njengekholwa, njengomnomzane, njengomzali? Mina I think uzosanda kakhulu njengabo baba because nami ngubaba, kodwa mina ngizohluka ngokuthi umuntu uyaxolelwa no matter what a person has done, umuntu uyamxolela. My adult isisinqumo isimo singabazali ukuthi lengane le niyayamkela ibuye ekhaya okanye aniyamkeli ukuthi izohlala la egcekeni, kodwa niyayamkela ngothando. But niyayamkela la egcekeni na njengoba seyenze lento eyenzile, because if kunomthetho ufuneka umntwana explainele nama consequences before umbonisa amakhosi. Mangasithi wamitha mntana mfuneka uyazi ukuthi lo muntu okumithisile uzoshada naye. Wona mthetho kumele
okungcono ube khona. Yeah, yes, umtshele imiphumela umntana. Uma kwenzeke lento, mntana ngiyakuthembisa ukuthi uzokwenza lento. Ukuthi khona uzoba. Hayi ukuthi umxoshe. Hayi ukuthi umxoshe. Kodwa Ngoba vele kusuke sekubhedile. Yeah, because umntwana, I mean, abantwana especially asikhulumi nge-teenager manje, sikhuluma manje nge-adult 20 years. If umntwana wakho uyayazi ukuthi once amithi akhulelwe, umntwana wakho akhulelwe, esazi from early age umtrain ukuthi lo muntu okhulelwe silo uyena ozohlala naye. Uzohamba uyochata naye. I don't care noba uchatana kodwa ngeke ingane leyo umzukulu wami azohlala la ngaphandle kokubaba wakhe. Yebo, kumele ucaze. So if uyayenza leyo nto umntwana esazi lo mthetho isho ukuthi uyayifuna leyo nto. Because uyawazi umthetho wakho. Uyawazi kuzokona abuyele nganene. Hayi ukuthi angikuxolelanga. Siyakuthanda ngeke sixoxe uma uvakasha ekhaya. Sohlala sibe sinobudlelwane nawo sixoxa nawo. Kodwa ama-consequences ngama-consequences that you can never run away. Uma kuthiwa e-South Africa udriver la uphule i-speed limit 120 wena uhambe ngo-250. Ngisho noma benomusa bezokuphulela, but still you are going to go to jail. Kufanele uqale ujeze phela ukuze uxolele. Suffer the consequences. Manje it's not personal. Manje sekukhulisa wena manje, because if you do not show or what ama-consequences, I know it's fine, then uzoqhubeka ngayo lento. Uzoqhubeka ngayo. Buka imindeni eminingi namhlanje. Kwenzekani manje imindeni eminingi? Emndenini eminingi manje ingane ziyakhulelwa, and then mase zikhulelwe sithatha abantu bazishiye nogogo, ingane khona iphinde ibuye nenye, iphinde ishiye nogogo, iphinde ingane gone, yabona, because there are no consequences. Okanye uthando esinalo for ingane alinawo ama-consequences, kanti uthando kufanele libe nama-consequences. uNkulunkulu esimkhonzayo thina sonke inhle, uNkulunkulu esimkhonzayo masonile uyasijezisa aphinde asixolele kodwa. Kodwa abazali bethu abanye babo bayasijezisa bengasixoleli. Bazali sixoleleni ngenzeka. Nathi sabantu. Umnumzane Khakhaza utholakala kuphi kanjani? Imaphi amanye ama-service atholakala lapha eMuzi Training Center? Imuzi Training Center ngiyamthanda futhi nombhali ngoba ula sembumbula. Useduzane kwakho Useduzane kwami. So thina silapha eMuzi Training Center kwaMakhutha. And lapha sidila ne-biblical counseling as ngizwe manje ngikhutha iBhayibheli nje. Yabona? Sinawo sikulethele khona lokho senzele ukuthi umuntu azi ukuthi ushaya ngayiphi indlela. Yonke indlela okholweni usiko kufanele ayazi indlela ukuthi yona yiphi. Ungaqhubeka nitholakala kanjani? Sinawo nama-psychologists, sinawo nama-logoza nama-social worker esisebenzisa nawo njengoMuzi Training Center. If awufuna ukukhanselisha ngumfundisi bazokukhanselisha nalabo, yabo, ngoba nabo badila ngendlela ehlukahlukene i-counseling. So siyatholakala ke thina eMuzi Training Center mhlawumbe ngidlulisela uFacebook page yethu uMuzi Training Center, siyatholakala khona lapha. Siyatholakala futhi ama-contact details ethu ngo-061 657 2625 061 657 2625 siyatholakala khona. Yiwona ama-contacts esinawo, okanye uthi www.muzitrainingcenter uzosithola nakhona. Mangabe ngakusilona ikholwa mhlasimpe ngiyafuna nami ukusizakala eMuzi Training Center, niyakwazi ukungisiza? Kungakho siveze iMuzi Training Center so that izokwazi ukwamkela accommodate bonke abantu noba usuka kwephi inkolo, because sidila nalanto ukuthi i-clinical pastoral education. So i-clinical pastoral education it would noba uthiwa ukhula kuBuddha, noba kuthiwa ukhula kubani, thina sodila nawo kulo area le yenkolo uzosizakala. Sibonge kakhulu umbukeli emakhaya lobo kade kumnumzane uAyanda Khakhaza uvela eMuzi Training Center. Uhlelo DM abona kude asibonane ngokuzayo. Thank you.